Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kumthusile uTshatha ukuthukwa kwakhe enkundleni zokuxhumana ngenxa yokuthi walaxaza inkonzo yofakazi bakaJehova. Sanibonani ngenibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakandwando mothanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Umsakazo Khozi FM uTshatha Ngobe usale ebambe ongezansi emva kokubona enye yama post enkundleni zokuxhumana efakwe kwelinye lama page ebimnaphaza yashiya angalazi kuyena. Le post ifundeka kanje ithe usephenduke umphuphe ukudla kwezinje selokhala xaza phansi ibandla lofakazi walibiza ngenkolo engekho yamanga. Uzokhumbula ukuthi lo msakazi owayengaconsi phansi phambilini eyintandokazi yabalaleli kepha manje usasakazela izikhova ebusuku umthombo wethu othembekile usuvezele ukuthi ke lo msakazi uhleli ngesinqa esisodwa emsebenzini emumva ukuthi incwadi evela kumphathi wakhe imxwayise ngokungenzi kahle kwezinhlelo zakhe zasebusuku nasemini nokungenzeka agcine akhombe afikwe ngayo uma sekwenziwa izinguquko. Kungenzeka yini ukuthi lo msakazi ushawa uNkulunkulu ufakazi phela bafunga bagomela abaholi bebandla ukuthi lo msakazi akasophinde alungele uthu. Kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba? Baseke bethi ke like basebenema igama le page. Bafethu ke uTshatha umangale kakhulu ebona yona le post. Mina ngizothanda ukuzwa ukuphawula kwakho ukuthi ngabe ngempela kuhle yini lokhu okwenzeke lapha kule post. Mahlabela phambili ukwele wadilika uWelile Mchunu kumculi uKhuzani empongose embiza ngomuntu ongakwazi ukugqoka kahle futhi ke ogqoka impahla ezingamfanele. uWelile ke ufake esinye seyithombe segqoka melisha la beligqoke khona kanye namabutho alo. Abeke esefaka umbhalo ofundeka kanje uthe wemanono nimbonile yini umgodi izolo ukuthi ke ubegqoke njengomechanic ubungathi uplumber ezolungisa amapipe. Kuthiwa ke ziyabiza impahla wasethi mnce kudlaliwe ngathi wafaka ke ama emoji afayo insini. Uthe uDodo wodwa akafanelwa lutho loya wasethi #ushuni kaMaskande uzodlala ku SABC1 usethi awubuke nje ibutho legcokama wasethi ke isuka. Bafethu mina ngizothanda ke ukuza ukuphawula kwakho ngalodaba lukaWelile ukuthi ke ngabe kuhle yini ukuthi singabalandeli sigcone abaculi abathile ngoba sisuke sizimbange zabaculi abathile. uKhuzani ke ufake enye yama video la ebegqoke khona uBrainwood ke wayesesho ukuthi insizwa ke kumele ibukeka kanjani. Bafethu asiyiqede le ndaba khona lapha kwi comment section. Ngibambe evidweni elandelayo.